Mshanami, akekho umuntu ongabhoshi mshanami. Uyazi kuyimanje kwayimina ngibhizi ukubhosha mshanami. Uyakhumbula ngalesa sikhathi lapha ka grade 3. Tshwela amasimba la wena. Uyangazi ukuba wena, eh? Tshwela amasimba wena. Hlabe uya relax mfana wami, hamba nami. Safe la, safe. Hey. Excited lakho kwenzakalani lana mfethu? Wena senaba kidnap mina la elokishini man. Kidnap kwani? Indaba mama ngempela lo osemgwaqweni manje. Ubholethe uphethe. Wazobaleka nemali yami wena sihlangu. Ya wena, ukungastopha. Awuhambe! Oh. Selling more than all you niggas is albums. Come on, come on. Put some respect on my name. Put some respect. Shisa ngaphandle. Mfethu. Kunefoni ekhalayo la ebhuthini. Ifoni yani manje? Foni. Khona ifoni ekhalayo la. Ahlanya wena inkinga zakho wena. Uyayizwa? Uyangayizwa. Khonani la ebhuthini? Hayi maphosha. Unesibheke. Asakamba wena phambili manje. Hayi! Abanani umuntu lana? Thamsanqa. Hayi fuseke. Hayi, hey, awuphume. Hey, hey, dawo. Aha. Hey. Afanani umuntu lana? Fuseke hawu. Afanani umuntu lana? Hey, hey, hey. Intwana mfethu yazi Iy'ntwana zani manje wena? manje. Hayi. Ufuna oh, hey, phone yakho lokhu iba ngumsindo. Hayi nawe uyangibhayisisa. Hayi. Hey, kahle ngene emotweni sambeni. Ufunani la? Hayi fuseke manje. Ngene emotweni sami mabhosha man. Hey. Yazi nawe Thamsanqa, yazi nje mina yazi. Hey, hey. Thatha ley'ntwana manje. Awungene man. Yazi ngifuna ngihamba naye la. Ubani-ke lo? Ufuna ukuya ekhaya, ufuna ukuya ekhaya mina, ufuna ukuya ekhaya. Ngaphelele Nkosi yami. Angifuni yonke le nto. Ufuna ukuya ekhaya, ufuna ukuhamba, ufuna ukuhamba. Siyaphika manje. Ish, yabona, hey. Hey fuseke nawe lokuba isicefe la eduze kwami. Hey, kodwa nawe Thamsanqa, hey, nawe mfethu, hey, yazi nje nawe mfethu. Hey, ubu wrong mfethu. Yazi nje. Efethu akekho umuntu ongaflopi nami ngiflopile wena ukazi yini ungaflopi siseroundini. Awukahle nawe mfethu. Mabhosha. Yabona nje Thamsanqa. Hayi man fuseke wena ufake lo muntu wakho yani. Ah, mfethu, yazi ah. Ufuna ukuya ekhaya mina. Sifunani manje lana? Sinangu sibonkolo, hey. Hayi yabona-ke ngiyafakeke-ke manje yabona ma ngizobulawa straight. Ah, Sofa umuntu. Sewukushiya. fuseke wena manje. Ha. Hey fuseke wena msini. Ha. Uza Thamsanqa. Kodwa bra wami Mabhosha, olokuba ngisicefe ume la, ngiyeza manje. mfethu nawe ngempela ungidayisa ngempela kuyangijikisa. Sibonkolo uza nawe boy. Hey, Sibonkolo, nangu umuntu wakho la. Hey. Brazo. Ebuzabheka. Sekuwena ophethe nawe manje. Bra wena brazo into eyenzekile yabona ukuthi lezi zinto zisuke zamanje. Khuluma la wena. Sondela woza la. Sekuwena ophethe manje. Cha brazo. Usuyazenzela wena manje la. Ngeke brazo ngenze le nto lo ungibhayizisa. Eh wena, usuyazenzela wena. Cha brazo, cha brazo. Usuyazenzela. Brazo ngeke ngiyenze leyo nto Eh? brazo, uyazi nawe brazo. Manje lesikole sisethile laphana sekwesakho manje. Brazo le ishandisi ikhona yabo. Ukuthi bengikade ngingakayiphathi ukuthi ngizoyiletha kuwena brazo. Brazo ikhona ishandisi zakho. Ikhona ishandisi zakho brazo. Brazo ikhona ishandisi zakho. Ewe, Brazo ikhona ishandisi. Sekusilima wena mfethu, siphi into zethu. Brazo ngizokunika ntambama sobe sesikhona. Wena msambi yazi ukuthi usijwayela amasimba wena msambi. Brazo ngiyaxolisa brazo. Uyaxolisa. Angimtshelile. Esimidloso ima wena uyeke kanjani yenzeke lento ukhona. Ngimtshelile mfethu lo mshito. Khuluma phela nawe. Uyeke kanjani yenzeke lento ukhona wena. Hayi na ujwayela amasimba manje. Ya wena usuke kanjani wena? Brazo. Ya udlala ngokufa wena yazi. Brazo uyazi ukuthi kuhlonipha kanjani. Brazo ngeke mina ngiyidale ngaphandle especially makiwa kuwena brazo. Lezi shandisi ikhona ntambama brazo uzobe usuyitholile. Bafethu, cela sambeni. Ubani futhi manje lo? Brazo kuchazela. Hayi lo nawe uyadaba. Sewona musukhuluma into engekho noma manje uthi kuzokwenzeka kanjani? Sengisho ukuthi brazo ntambama ngizobe sengiyiqondisile ishane zakho. Uyazi ngeke ngiyidale ngaphandle brazo kuwena. Yabo Mzambiya mfethu, yabo Mzambiya. Brazo Yabo nangu Mzambiya. omunye umuntu ongidayisa. Awukahle wena hey. Fusek nawe. Wena sewona ngazi ukuthi uyeke kanjani into ithi yenzeke nawe. Lokhuluma kakhulu la. Ye wena Brazo ntambama brazo. ntambama. Brazo ntambama uyazi nawe ngeke Indaba okhuluma ongambuka. Fusek wena nje yazi ngiyayihlonipha irazo mfethu. Ntambama ke mfana wami yeso. Ngoba ngempela bana uma ungayenza mfana soxabana yeso. Brazo. Oh usuku uhambe naye. Kube intambama uyezwa. Awukahle. Uyezwa. Ngena la futhi, ngena la, ngena la. Hayi ngeke phela ngikudalanga. Buyela la wena. Asokhulumile phela nolento right manje. Intwana miphume esandleni Kuba ngizocula amakhwaya dog ingane mifika esandleni Ebusuku uzoshuba akulala dog ogcwala yungena emandleni Ongagcwali yangambawa dog Bitch I'm the man of the hour Awusabambeki manje sekumawa dog Intwana miphume esandleni Kuba ngizocula amakhwaya dog ingane mifika esandleni Ebusuku uzoshuba akulala dog ogcwala yungena emandleni Ongagcwali yangambawa dog Bitch I'm the man of the hour Awusabambeki manje sekumawa dog I be the type of nigga, tell her skinny bitch, she shake her titties and she got no ass with her. Tell her she on the time full of red. I'm on a hell figure. Usemfenza dog, came a long way marathon dog. Last year ngangekho buka manje sengikhona dog. Step in the city, my head got bigger. Now that we eating the place silver, yeah. They say what? Yo, I be the beast, man. See the bass, kick up. Ngiyayini punch ungakhona. Zulu samntwana sicross amabhodi. Gang gang mntwana ngathi amasosha. Kulintshisi zokushayela isolo. She light up blunt with a pink lighter. We in a two-seater with two bad bitches in the.